Sibelele igama uPastor Weningi sokwamukela kwi-channel yakhe Inguqu Phambili Youth. Sokhuluma ngamaphupho amabili amathathu akhuluma ngawo athinta nje indlu. Sikhulumela ngomuntu ophupha esibona ebuyele endlini endala. Uphupha ubona ubuyele endlini endala uyohlala kuyona. La uphawu olubi nolusho ukuthi kungenzeka njengamanje kunengqinamba eyithile obhekene nazo empilweni noma izinto zakho zihambi kahle noma ubuyele emuva noma izinto zakho ziyafekela ikusaseni lakho. So uzosithola empilweni ubuyela uqala back to square one. Kusho ukuthi mhlawumbe nakhona la kunamandla obuthakathi noma amandla emimoya eminyamba avimba itheni ube nenqubekela phambili ayenza ukuthi wena wenze njani ubuyele emuva ngokwempilo. Afunda-ke la uProverbs 2 verse 11 la khona uNkulunkulu ethi discretion will protect you and understanding will guard you. So ilokho ufuna ukuqinisa uNkulunkulu ukuthi ube ne-discretion ukuze izokwazi ukuthi kuvikele phinde ube nomuntu onokuqonda ukuze-ke kuzokwathi nako ukugayide noma kugade. Kanti la koma ukuthi uphupha mhlawumbe uzibona futhi la ubuyele endlini endala. Okunye okungenzeka la uphawu lolubi futhi lolungachaza ukuthi mhlawumbe umuntu owenza kahle empilweni njengamanje, umuntu mhlawumbe omkhulu, umuntu mhlawumbe ohlonishwayo, kodwa lokhu kuzokwenza ukuthi kodwa kukhona into ozoyenza mhlawumbe engahlinzekisa mhlawumbe igama lakho ngelinye ilanga noma ezokuvimba ukuphinde ufinyelele esicongweni sempumelelo le efanele ufinyelela kuyona. Kunezingqinamba engale zibambe zibisele emuva, kodwa lezi siza-ke ngamandla omoya obomnyama. Fundela uProverbs 4 verse 6 lapho, do not forsake wisdom and she will protect you, love her and she will watch over you. Funeka la ube nobuhlakani ukuze kube yibona obuyokuvikela wena, buthande ukuze buzokwazi ukuze lani buqaphe. So into ebalekile bakwethu, since like we don't need to pray but we need to make sure ukuthi indlela esikhuluma ngayo, indlela esenza ngayo izinto iyona uyokuza ukuthi singalandelwa amabhadi, singalandelwa mhlawumbe amashwa athile. Kanti la uma ngenza mhlawumbe umuntu wena othi yazi la ngiphupha ngisibona ngibuyele futhi endlini endala lolu uphawu olungaba luhle mangukuthi mhlawumbe ukudala wagcina mhlawumbe kini elisho ukuthi mhlawumbe kumele manje uthi uvakasha ngasekhaya. Ngenzeka ufuna ubuyele kuphi emakhaya lokuyobona mhlawumbe abantu emakhaya, isukutshengiswa-ke la ukuthi hayi ubuyela ngasekhaya. Kanti ihamba la ufunde uPsalms 5 verse 11 la khona athi uNkulunkulu but let all who take refuge in you be glad. Let them ever sing for joy. Spread your protection over them, and that those who love your name may rejoice in you. Kanti ke uma ungenze uphuphe uzulazula nje endlini yakho, umphuphe yahamba ngathi uyazulazula nje usendlini, kodwa kunesimo sokuzula, kunesimo sokungahlali seki la endlini yakho, lolu phawu lubi noluyisiqayiso elisho ukuthi wena uzingezwe mhlawumbe imimoya emibi neyeqalekise ithile. Kusho ukuthi mhlawumbe uzokuthola kunzima ukuthuthuka nokuzinza mhlawumbe ngokomsebenzi noma ngokwekhono noma mhlawumbe ngabe semshadweni noma ngisebhizinisini, kuzoba-ke nokuphazamiseka kozinzo lwakho lapho kuleyo ndawo leyo noma kulowo mkhakha osukubona. Kodwa-ke awuhambe lapho ufunde uPsalms 12 verse 5 lapho uNkulunkulu noma uDavide ekhuluma noNkulunkulu athi because the poor are plundered and the needy groan, I will now arise, says the Lord. I will protect them from those who malign them. So if you are being maligned, then uNkulunkulu uthi uzokuvikela, uNkulunkulu uzokwazi ukuthi-ke eze kuwena abeke nawe kuleso sikhathi leso. Kanti la uma ngeze kube umuntu mhlawumbe othi yazi mina ngiphupha la ngizibona ngibuyele emakhaya nomndeni wami, uphawu olubiki lolu olungasho ukuthi mhlawumbe umuntu ubanjwe imoya eyomgqilazo yokugqilazeka noma uthwele kanzima wena nomndeni wakho, futhi kungabe mhlawumbe kungeze kuzobhekana nesimo esizokuphazamisa esingathi siphazamise mhlawumbe imali noma senze ukuthi kushabula lesimo sezimali zakho lakho nezodinga ukuthi mhlawumbe wenze njani ugcine usewuncika kwabanye abantu ukuze ukwazi ukuphila. Kanti lana hamba-ke lana ube umuntu ofunda lapha kuPsalms 20 verse 1 la khona uNkulunkulu ekhuluma khona athi, may the Lord answer you when you are in distress. May the name of the God of Jacob protect you. uNkulunkulu-ke kaJakobe uyokuvikela, uNkulunkulu uyoyiphendula imikhuleko ukuthi seyikhathini ezinzima. Kanti la uma ngenze ukuthi uyazi mina ngumuntu mhlawumbe la ngiphupha ngibuyela endlini yami yakudala engihlala kuyo kudala, ngiyothatha mhlawumbe izinto ey'thile kuleyo ndlu leyo. Uphawu olungaba isexwayiso ukuthi mhlawumbe kunemimoya ethile wena wekunene emibi esendlini
eyenza ukuthi mhlawumbe ungaphumeleli empilweni, noma kunezinto kumele uyilungise ezingalungi ukuze ukwazi ukuthi-ke ube nenqubekela phambili ngokwempilo. Kusho ukuthi-ke kodwa kunesimo esithile esidinga ukuthi uyosilungisa kuleli khaya noma kule yandlu leya, ngoba kunemoya ekubambile eyenza ukuthi ungakwazi ukuthi ube nani ne-progress. Kanye nakwethu ufunda-ke laphana uPsalms 34 verse 19, la khona uNkulunkulu ethi the righteous person may have many troubles but the Lord delivers him from them all. So uNkulunkulu into ayivezayo ukuthi olungileyo angaba ney'nkinga ey'ningi, kodwa-ke uNkulunkulu noma uJehova uyamkhulula kuzona zonke. Kanti la omunye uzothi mina phupha la ngisendlini, kodwa kunomuntu noma uphupha umuntu othile osendlini, kodwa ufihla izinto zakho noma ufihla impahla yakho. Uma ekufihla lezi zinto lezi, lowo muntu loyo uPawulu kusukuliqisa ngomuntu oyisitha kuwena, onamacebo mhlawumbe amabi okuthatha inhlanhla yakho noma ukuthatha mhlawumbe isibusiso, noma uzama ukuthumba ngobuthakathi ukuthi izinto zakho zingakuhambeli kahle, wena njengoba efihla lezi impahla zakho. Kusho ukuthi ngenzeka ucaphula isimo sesibusiso noma isimo senhlanhla yakho lapha wase esithumba ngobuthakathi lobuthide. Kodwa ngihamba ufunde lapha-ke uPsalms 4:6 noma uPsalms 46 verse 1 lapho nathi God is our refuge and strength and ever-present help in trouble. uNkulunkulu uhlezi khona-ke noma uhlala khona zonke isikhathi esisiza uma sisey'nkingeni. Kanti uma uzothi mina phupha la ngivakashela umndeni wami, kodwa manje mangilapho ngivakashela umndeni wami ngikuthola kunzima ukuthi ngihambe futhi ngasengihleli. Lolu uphawu lolu futhi olusho ukuthi kunomoya omubi mhlawumbe wakulelo khalelo okubambayo, noma-ke ofuna ukuthi ungasahambi wena uma ukuthi uyibona uvakashe ekhaya, kodwa mase kunzima ukuthi uhambe ubuyele lawo wawuqhamuka khona. Futhi kunomoya okubambayo kulelo ofuna ukuthi uhlale lapho wena uzinze lapho leyo ndawo. Noma-ke kungenzeka uma umuntu okholwa kakhulu kwisimo, kusho ukuthi mhlawumbe ithongo lakho lifuna ukuthi wena umuntu ozinzile kulelo khaya lelo, ongasahambi ube wena ugade umuzi noma ube wena uvuse umuzi kuleyo khaya ungasahambi. Kanti-ke ungahamba la ufundeke la Psalms 57 verse 1, have mercy on me my God, have mercy on me, for in you I take refuge. I will take refuge in the shadow of your wings until the disaster has passed. uNkulunkulu uma uhlala kuye kuze kudlule inkinga uyokwazi ukuthi kuvikele lokho esikushoyo. Thina ungakhohlwa ukuthi silandele, ungakhohlwa ukusubscribe, uNkulunkulu asibusise. Kanti uma ukuthi mhlawumbe uyafuna ukuthi umuntu onako ukuthi ufuna lezi ufone mhlawumbe WhatsApp, uma ukuthi ufuna mhlawumbe kunento agent ufuna ukuyibuza, you are free to do so. Kodwa ifoni yami ihlezi khona, makuphela video ikhona, kwazi ukuthi but ungifonele no WhatsApp angiwhatsapp abangandla kwethu angiwhatsapp, ngoba uWhatsApp baningi kakhulu abantu then kudinga isikhathi ukuthi uyobhala. So at least if you call then siqede indaba, so you can do that. Siyabonga.